Hey, sanibona. Okay, sikhona baba. Awusikhona khona. Sawubona we, ayimfana ngikwazi ukufuna igama lakho. Nawe ihora sawubona. Uhlekisana. Uyahlala. Khona umuntu obukele la. Manje bayisiphi bakhona yabo bayakhona. 99. Ende uyahleka uhleka into engeke. Ngiphoqa ku live. Hayi ngiyamanje anga. Ngiyayidla inkosazana. Ngiyabonga, ngiyabonga. Pho. My crush. Tisoba nenkinga bafethu. Ngathi sikaphe yana ngisikhala. Yabona usisoma omncane lo, emncane kakhulu. Sihle, hi Thobile, how are you? Kunjani ngimazulu? Ngathi bazoba isilima la uzohamba. Woy, hey refill we. Ndoni yamanzi awu ngikushaya. Ngiyabonga. Ngincane ezoblockisa abantu nje. XXS Thibo. Hi Sihle, hi mam Namahlangu. Sawubona kunjani? Nyoba. Hayi nini? Yini le? Sure boy. Sure boy. Yathi soba nini? Mama ngokufuna ukuphoqa ku live manje ufuna ukubona ukuthi wena ngiphoqa. Hayi. Ngizwani inkinga ngikushela masini. Hola boy. Ngizokubloka we-mic. Ngani nje because labantu. Ngane futhi ezibashayisayo abantu inkinga usukude. Hi Zamo. Hlalo wazi mina. Manje da busy. Usondela. Umuntu busy. Ipedi wani expecting abantu ba prepare ke coffee. Hi, hey, na message ngasira. Hi Sihle enqobile. Good to see you guys. Okay. Hi, bankash. Ngazi. Mama ngazi. Hello. Chithi yakwazi we. Yeah, phela ngazi, nangimazi. I live your life. Hi. Sure, hi. Angindawo mfethu. Okay guys, ngisantshela ejele bikushube kakhulu. Abasiboni. Basiboni. Nangibabona. Ejele bekushube kakhulu bafethu. Ngitshela ukuthi ejele yazi bekwenzakala ngenzela nje ukuthi ngibona. Ha nangu easy now awungiphe kid. Please give me easy. Kathi ngenjani? Kambani naziphi na? Ngira mababaya. Wona ukezanga abantwana. Ukhohlakele unqobile kid. Mina ndifuna ukuzigesa. Awukhohlakele. Awukhohlakele. Hey mngani, hi sawubona mama. Kunjani wemalwande? Awuhaleli ukuzongihayela yini? Hi Ezu. File khipha ivilo nyana. Lesifiki sesingene kamnandi 2026. Singavila apha manje ukhipha phezulu. Ufuna ivideo? Ufuna ivideo? Soyenza kubleka soyenza. Namhlanje like yo. Sizwe. Ufikele. Ngizita. Hawu sensensi sezo. Right njani? Wenye say hi boy. Hawu wenze njani manje? Akhayo kanjani mama? Nisethema. Kuphi Thema? Bafethu angihlali eThema, ngisuke ngibeka i-content. Angihlali nesisakanye ngisuke ngibeka i-content. Yonke indawo ningibona kuyo angihlali kuyo bafethu. Pretty buhle, hi buhle. Man ubuhle. Uzalana. Ufunani? Hey. Vela man. Why? Ngiteka phela. Angikuboni. Uzalana. How are you? Why kuzikhoke yami? Ha? How are you?
Miphilile futhi minjani? Siphilile bhuti. Siphilile. Hey, Kade ngathi sharp. Merry New Year, Christmas leyo. Ngena kamnandi ngene. Uyapapa, Shem. Wangayenzanga amahloni. You are not replying now. Hi, Ngembeko. Oh, hi. How are you? Who is requesting? Badle. Athi namaplan namhlanje. Hawe, kama plan. Hola, see ya. How are you, my brother? Wait, I'll go to the top. Aksi video le ngiyami. Into zenzayo chu. Indibheka phela. Ngesikhathi esincane so Hola puti. Exe, how are you? Kiri, bafethu ngiyazama ukufunda amagameni abanye benu nje angazi bafethu ngibhala noma anithandi. Wait, first born. Yes, komish. Komishan. Suka phela. Suka. First born. Second born. Yo, uhlala kuphi sihle? Ukuthi ukuthi ngicela sifane. Ngihlala elokushini bafethu. Ngihlala elokushini. Ngihlala eGoli. Boy, ngiyalela lapha ya. Yabo lapha kumnandi lapha ya. Ngitshela ngobile. Ngibule phone yami hamba lapha. Amendlini. Bonke sawubona. Ngizanza ukukhipha ama snacks ne. Park motion. Video kala. Bitso wami, ekuse crazy ghost. Ngiyahalela. Okuthina usihle. Okay, ekuse unjani futhi ngiyaphila kunjani inkabi yami ayizo wow bafethu nibhala amagama nibaphe bazali la abazali beni bafethu ngabe benza ngayibo hey sihle hi Siri I love your content thanks I love you so ndazithanda ivideo zakho sana nami ndiyakuthanda khamba nsihle angimnandi njalo v V. Kambani mnyamani. Madlozi akinayo izinhlamvu mnyamani nyo. Go to Kasi prank izongishayisa ngabantu bafethu angikahle. Abantu bafuna ukungishaya mangenza amakasi prank. Angidana nisubscribe YouTube so ngizogqugquzelwa yini ukuthi ngilongenza amakasi prank. Nibe ningangenzeli iqiniso wani. Nibe ningangenzeli iqiniso. Please. Subscribe YouTube bafethu sihle Nhlapho YouTube channel yami. Sihle Nhlapho subscribe 1k subscribers ngiyabuyela kumakasi prank. I believe nokuthi nje. Uyaphapha wena. Uyakwazi ukubuka izinto. Ushaka. Miranda Joy. Yes. Eza kwaThema extension 3 bazongibulala kwaThema extension 3 bafethu. Hamba lapha lentezameni. Kena ke. Kena Ngizovela around 1850. Okay. Please book me boy. Book you how? Book you how? I'm not the event organizer. Book you how, bro? I'm not the event organizer. Ngajabula ukubhuka kodwa ngisi event organizer bafethu. Ngiwumuntu nami olangazelela ukubhukwa so nenze njani manje nika?
Isitshaya. Usikhulumisha ngani? Isitshaya. Ula ujike mall. Siyaphila kunjani? Apha ama crickets kanti ngingithemba ukuthi kuzoza kwakho kanti wenza so. Ngithi uyakhohlwa mfethu. You are alive, yes, specific right. Ubona? Mara vele abo specific ba right. Ngiveza futhi. Masoja, you bloody swine. Ngena la live. Hayi izinto. Mahotman, uyazi lo masoja. It's uyishintshile futhi indlela ilokho. Iyazitshintsha nje iyazitshintsha izisele izitshintsha. Ngishaya. Ngizokubonisa mase ibuyelile so. Sepisi, nangusepiso lo yalo ufuna kwamngani wami. Phela ngabe. Masoja say inkosi yami. Can I please request? Angel, yes. Izinkinga zabantu la. Invite phela abantu bangena live. Ngikubo request. Afisa ukurequest ama-out la. Manje sikwazi bazoshila wena manje ngafaka. Nomntana. You are my daughter. Saja labo abanye abantwana. Yeah. Hey yo, Miss Manager, how are you? How are you, the altar coach? Tell this person in the world. Bafitha ngithola ispace in the world kanjani? Bafitha nsabazo Michael Jordan. Yeah. Nsabazo Michael Jordan. Jordan. Yeah, Michael Jordan. Can I please request? I'm good. How are you? I'm good. I'm thirsty, man. I'm thirsty, mommy. Fuck me, that's can I please join? We are crash out of food. Crash out, sir. Crash out, sir. Ngibengisho nje ukuthi I'm thirsty. Crash out manje ngisayiphethe kahle. Busabude lobusuku. Oyi Themba Nkosi. Nangu please join ngiyabona. Sawubona please. Shoni. Sikhamba kanjani? Yonke into ihamba kahle. Alright. Unangaki? Mina. Nakutshele mina ngina 18. Qwele ngami. Alright, bazogcwala. Nalesitoko esaseceleni kwakho asikufanele. Umubi, egeli mlahle lo seceleni kwakho. Ngitshele wayi ikobo umnyama, ukhulasha idlwabe. Hlukana naye ngiyacela tu, uyirapist lo mfana. Hlukana naye kusase la ngokuqedi. Ngiyakutshela, ngiyabazi lo mfana lo. Yiba bamdingayo ngapha. Bamfuna la eJohannesburg. Ngiyakutshela sisi, ngiyacela kusase elihlukana naye. Ngiyacela uzokuvithisa njengesinkwa. Vela abafana abanjalo. Ngiyakutshela. Wena siyakufuna wena. Sase ngamaphoyisa siyakudinga kunjalo. Usijwala la kabo nobuso bembuzi. Nalokho lo seceleni kwakhe akakufanele. Ntombazane emiyeke lo mfana lona. Intanga zabulwana. Ekepi sekhundile. Usahleka bheka lamaziya akho abolile. Awu believe ne wena lokudala uthi ngimbukele. Namhlanje ngimise la ngokwana udlami. Mara nawe awuna life ndoda, awuna life lokho lo. Endlela ophuka ngakhona angeke uzumondle. Ngisho nalo mntwana wakho nisahluleka nokuthengela istock sweet yini le. Kodwa mfethu mara yini le oyenzayo. Suka. Exemfethu. Shafere kanjani? Ukwazi ukuthi awuhlali nesitoko. Ngoba siyakuthanda. Eish. Uzakushanga job number 2. Ukwazi ukuthi awumude ngoba ushaya indlwabe. Semfethu, ukiyozibuza ukuthi wayile ntombazane seceleni kwakhe ikujolela.
Ingoba umnyama. Abaratana ngeke impilo tala kobuyakuhlula yasibothi ububi kanjani. Entombazana umfana lo umageza lo sebenzisa washo for ukuthi ajole nawo ngiyakutshela. Hlukana nalo mfana batla uhetha. Okay. Ukhuphula amazuzu yena. And futhi Buras wasidelete chaza ukuthi usithukele so bela ungasidelete. Yekela impilo mangabe yahlula ndoda ne. Ndafa. Iyakujwayela lentwana. Iyadelela lentwana. Mani intwana nyana nje engenayo impilo umyekeni umfana manje. Mfana sashashisa ukuthi mhlawumbe nako ke vela ngimfakile waba live kancane. Ye Miss Manager, you don't believe ukuthi yabo ukuthi ngiyakwazi ukuzicontrol. Ngiyengithule nje. Coco Melon. Izakhani bamgwera manje sebathu Coco Melon. Away. Ula khamba kanjani? Uthatha ama-snacks, ngikhiphe ama-snacks mas. Hamba ke. Bekurequestile futhi umsunweni. Ngizokuphi imali? Yabo bayisizwe ngicasuka. Ungithatha imali lapha ekamareni lami. Ngithi muhle usila hayibo. Ngiyabonga. Manager yami cabanga ikunqomile. Ile ubona lese umuhle. Ngibona lento abashana bami yaseTV. Yale ngibona iTV lento le kanjani. Bona? Godman. Shana wami? Hayi. Nivela kanjani nginibona iphi ke mina? Ngibona mara ngifuna ukuvela mina. Naye siyavela la. Oh, ngiveza nibe bahle yom. Yenzele lokho vela. Hayi nenza ukuthi nibe bahle kakhulu hayi le ntwana le. Hayi asihamba. Lapha le ntwana yami sikathi yani nibahle mara abashana bami nibunhlale nibahle. Nguzingobile. Sabona. Hlale nimtshele ngobile. Hlala umuhle mntanami. Nawu muhle ntwana yami angithi. Hayi yazi ngisho ukuthini ngiyena mina ngikhuluma isidala phela. Senzenjana nakubhuduka phela ngina 40 manje. Esundala ntwana yami. Yazi ngifuna ukuthini ngifuna ukuthi iveza i-picture quality ibe more nicer than masithatha thina masithi yabo yenzele lokho vele ne okay hey ngomntana athi ngabuza zangibhaye ku TikTok ngeke ngale ngibona phela ku TikTok ayenda ngincumani mina and nami awukazi wangitshela ukuthi man sihle yazi today kanti unjani uwe Rose la suda tsayiga because yami bakusendele Rose yami mfana basi Rose lishipile futhi sende perfume hayi Rose mfethu yenzani lambe ngamsendela manje o5 naw uyalifaka futhi Rose la suda Ngiyabonga. usibanyoni Thank you. Sabonga for Rose. Ngitshela ukuthi uyabonga bathi la ngiyabonga manje. Ngithanda ukuphoxa. manje awuthi ngiphila ngathi manje Oh, mama cricket. Kabo bani lapha? Ngiyakhona. ulaya akanazi ke animngeneni lompana nike nimzwiseni Akwazi nokubhala. anike nimzwise bashana akezwe nje lompana manje uyangikhila uthi xa ngisazo accept nje kulobu request futhi basi ngiyadawa inkathi ngipayment sami Happy New Year. Mary. Yazi ngiyangikhila into ezolamula manje ukuthi ngikublock. Bye msumeli. Nawubonga bafisi. Siyabonga kakhulu. Happy New Year. Thanks. Happy New Year to you too. Hayi kuleyo sengiblockile lo mfana uyangiwathwathi. Amana machita offline ngicabanga o-LP kuba offline. Izovula nalo mntana lo. Ngapha. Nalo futhi uqhubeka.
Inja. Beach. Oh, inja. Jangan ngiskuran. For sure akekho man. No general for sure akekho live man. Kwebi ku live izinja ngibe kumnandi. Wola mthunzi weinkonzo kanti awuye KZN baba. Angiki kulonyaka bhuti angiki. How are you? Dangu ufika sekulete bangikwere tanga namhlanje lentwana yadelela le. Bafa ubhenga le ukuthi ushota amaroza ongaka. Ukushota u30 bhuti. Amanifezela kanti ngizokwenza slow manje. Christine. Ulifa kangeni ngani? Lifa sengifuna ukuba umpedi manje. Ankiri wangikwishisha. Snoko. Kinyaka huba umpedi liwena futhi. Mshimani? Snoko. Yewe mshimani. 1 + 3 = 4. Yewe mshimani. Jaiva baba. Kachorafa kamu. Jaiva umuntu. Tangikhohle ukukufonela izolo ngibebisitha amapedi ta. Manabina mowe umuntu. Wena ngikhuluma nawe kanti manje. Kana kudira ngakubulele umuntu. Yeah, ribulele handle. Sikabulela spedi esitipi. Kana nakubulala jwang kan ngakubulala spedi. Ubulela esitipi akiuhlwa. Handle. Se ke spedi sa mo Gauteng se. Bulela spedi sa mo Gauteng not spedi sa mo Limpopo. Ke sona se ke sibulela. Yeah, skarafa kamo. Awa. Ke kontlong yaka Banna. Awa. Kape diawo mo. Ai boy so tin man. Diawo mo monna ke New Year monna wena di live. Ai lona siyadlala bhuta still phe. Umpana Arele monna udujile mangu. ngiyangifta Sibanyoni. Ngiyabonga Sibanyoni bhuta. Udujile mangu. Nawe nje yami uyangifta. Nawe uyangithanda manje. Mara vele kudala ngazi ukuthi first time. I always knew. Udujile mangu mo. Iruchi di sister yakhe omunyane. Lo umbona ko di video. Ke a go monna sihle. Umkhoponi? Ya ke a mgobola. Yeah, ke. Sawubona sis manage. How are you? I'm good. How are you? I'm also cool, eh? Hi, How's the Lifa. day going so far? It's boring. Why is it boring? I've been home the whole day. Akuna progress. Akuna nix. Akunuki nyama. Braai. Nix. Same, sis, same. Hey, at least you know la pekenya pa go tsa Christmas. Na wa kampona. Cho. Ke mang wa bare di go tsa Christmas but di Wena, hello Lifa. What's up? Sharp wena. I'm okay. how nakana ke ka ba live ke na le plan. How maybe how ngaba live una le plan. Ngi request le panoy lapho lezo plan but Once. ne like the aeroplane especially for you. Sihle Ntsapho Airways.
Ari sihle lapho ewe asengikhuluma isibili manje. Angeke usalunga mfana. Angeke usalunga manje. Ubona ukuthi usumntwana kanti yini? Ujwayele ukumshaya ne? Ngimshaya. Khuluma. Wavika kangaka. Ngimshaya man. Yazi unamandla kangakanani lo muntu. Okay, wow, ulifa i-profile picture yakhe uphethe i-hot sauce vele. Ulifa yazi uzibona akaziboni ngendlela simbona ngayo. Ubona ngathi uyashisa Lifa. Elifa. Ulifa uyazikhohlwa ukuthi i-celebrity. Uyazikhohlwa. Uzibona ngathi uyashisa. Wayiphatha ama hot sauce maye ku profile picture. Ngidala ngifuna ukudla. Ngifuna istart. Hayi uyaphapha manje. Okay ngilifa. Hayi asimiyeke. Miyeke. Kahle sixatshaniswa uwebo kamuso la. Hawu nna. Sengibonile. Ayiso. Akazi ulifa ukuthi kuyashapana ka wena. Hatsi. Hatsi ne. Unahana hore. Ya. Unahana. Wow, uyabhora yo. Phela ngazi lawo magama hende bafethu ngangitshaji. Isenzika ngo-1 AM. Ubani osajumpa ngo-1 AM? Ke wena ke re utlo ushapa di cricket. Ngika ngo-1, meaning angishaya ama-cricket. Meaning ngifike like maybe an hour before, right? Yeah, an hour before. So shuthi la endlini ngizophuma ngizophuma ngo-8 because la khona mina ngicela khona cha. And then mangisuka lapho ngizoyekile ngeke. Ngo-1 Bese ungisendela di rider tsa hawa anke. anginama-rider mina musangiphuza utshwala. From ning. Hawu angiphuzi utshwala mina mangiphumile angiphuzi. Ngiphuza la endlini kuphela. Hawu. Chips wena awa. Uyashwetsa. Awa bafana. Uyashwetsa. Elifa tanga siphethe tanga mina ngithira tolaka tanga lo nqamula unyaka wena uthini. Yeah. Ke ngunqeki. Hayi unqamule KZN mhlambe ingconyo. Kulerato la gadanga iyadominate ndanga mhlaba wonke. Ushebe kahle. Yini rato la Shebe. Lifa wena o rata o buang ka re wa swima ke o fone ha o ka mara metsi nako utlwe. Abo Lifa basebenzisa amafoni adurayo ifoni ihlala phansi kwamanzi makulayo. Mang. Lifa o berekisa foni awudura foni ha idula ile ka mahara metsi kabu. Amphezona wakhuluma isentence engaka ngesibili mfethu sashapa isisu. Okay ke uLifa usebenzisa ifoni edurayo so phone high every time ha bua like ngare ka mahara metsi like o kenya phone ka mahara metsi phakathi kwamanzi. Uyinkire kae? Ha ke tsebe o inkile kae a ke wena wa traveler maybe sa tswa China lo reka iPhone 25. Ya to send. Ya 250. Hai. Nahana. Awa. Rita is always ahead of time. Come on. Sihle semuhle ngempahla zenyu ye. Ay. Impahla ngeziphi indoda? Mntana. Awusazazi impahla engigqokile. Ngisebenzile mara ne. Ngiyazazi ngoba zithengwe yima ngisho. Bano kufaka ziphi la kama friend. Hayi guys ningazothula ilifa ntangawathula manje. Ndoda ngisacabanga la. Cabangani ntanga ngoba ngilami. Ndoda mele ngiphume ngeSamuel manje ngisazibala. Uzobona mina ntanga leyashe ekhalikusala namhlanje. Hawu ngicela ekudali ngibamba isinkulu amakhalala.
Yeah? ngibambisa inkunzi yabakhala. La territory yami mntana. Lifa Here's okay. my sorry. Uyi mo Gauteng. Yeah. Wena uyaningi ko Swaziland. Utsamayelina. Yebo kamusa. Kwetang ko Swaziland. Re travel. Le roba le ko di hotela. Re chebe mhlaba. Soon. Suni hining. Soon like next year around this time. Next day ning. Oh, in this time. Aha. Ausana nako ining tshwanetse re emele. I get it before re ya ko Swaziland tlamele re thome mo pele. Yeah? I get it before re ya ko Swaziland tlamele re thome mo ko haufi pele. Mfana mina yabona ke. Mina usho uma ngafuni ngiphendule phela ngisakuzwa masa. Aisha mnyithi. Usho siqale lapha kumele siqale lapha la iduze siqala before nje siyakuthi. Awanzi. Hey guys, uthini ngihambe mina yi. Baba yini? Bayi live yakhipha ingenwe abantu abayi-3 namhlanje. Angisho manje kusemina abantu babhizi ngisho. Yabo iloku iyayehla. Sha. Lifa. Bye put. Sihle ngicela ungithumele i-airtime ye 1000 rand. Bye.